Ngiyabingelela abafundi nakozakwethu. Namhlanje ngithi ake sibheke iphepha lesibili ebangeni le-12. Leli phepha-ke sithi uma ngabe silibhalele amamaki angama-80. Isikhathi-ke sinikezwa sona kuleli phepha kuba ngamahora 2 nesigamu. Leli phepha-ke nje uma selonke lehlukaniswa iziqephu ezintathu. Kuba nosiqephu A, izinkondlo, amamaki angama-30, 30 marks. Isiqephu B, i-novel nobuciko bomlomo, amamaki la angama-25. Bese isiqephu C, umdlalo, nawo uba namamaki 25. Angeke sibheke lonke leli phepha, sizobheka nje isiqephu A, izinkondlo. Nakho-ke ngifisa ukukuphawula la bafundi. Lesi siqophamazwi asiqondile ukunikeza izinkondlo, kodwa siqondiswe ekubhekeni imibuzo, indlela imibuzo ibuzwa ngayo nendlela abafundi okulindeleke ukuba baphendule ngayo ukuze bakwazi ukuthola amamaki. Uma sibheka nje lesi siqephu, usiqephu A unemibuzo emihlanu. Kule mibuzo emihlanu umfundi uzosebenzela amamaki awu-30, angama-30. Imibuzo 1, 2, 3 kanye nombuzo 4. Umfundi unelungelo lokukhetha izinkondlo ezimbili kuphela. Ebese-ke umfundi udlulela embuzweni wesihlanu lapho ezothola khona inkondlo engamiselwe. Uphoqelekile-ke umfundi ukuba aphendule lo mbuzo wenkondlo engamiselwe. Sithi le nkondlo le ayimiselwe nje kungenxa yokuthi ayifundwa ekilasini, iqhamuka nephepha. Le nkondlo le ayitholakali, noma le nkondlo le akuyona ingxenye yezinkondlo eziyi-12 ozenzile ekilasini. Inkondlo entsha eqhamuka nephepha. Uphoqelekile-ke mfundi ukuthi uyiphendule le nkondlo le. Kusho ukuthi ekugcineni usuphendule imibuzo emithathu isiyonke. Imibuzo emibili ozikhethele yona, uyikhetha embuzweni 1, 2, 3 no-4, kanye nombuzo wesihlanu lo ophoqelekile ukuwuphendula. Ngiyethemba sonke siyakwazi lokho. Engifisa-ke sikubheke namhlanje imibuzo, indlela imibuzo engahle ibuzwe ngayo ephepheni. Uma-ke umsethi wephepha esethi iphepha, usethi iphepha ngendlela yokuthi unikeza bonke abafundi ithuba lokuthola amamaki. Uzosetha imibuzo elula noma esezingeni eliphansi, asethe imibuzo esezingeni elimaphakathi nendawo, aphinde asethe nemibuzo ejiyile esezingeni eliphezulu. Ngizoqala nje ngemibuzo le esezingeni eliphansi. Uma ngikhuluma ngezinga eliphansi, ngikhuluma ngombuzo esingawulindela u-2.1, 3.1, 4.1, 5.1. Right, ake sibhekeni la bafundi. Umbuzo wokuqala, imvamisa kuba umbuzo ozokuthuma enkondlweni. Uma ngithi ukuthuma enkondlweni, umbuzo lo odinga wena ubuyele enkondlweni uyotumula. Ake sibheke nanku umbuzo wokuqala.
Tomula imvumelwano etholakala ebinzeni lokuqala bese unikeza nohlobo lwayo. Amamaki la abamabili. Bheka umbuzo wakho, ubheke nokwabiwa kwamamaki. Amamaki la sinikezwe 2 marks. Okusho ukuthi kumele sinikeze izinto ezimbili. Ingxenye yokuqala yombuzo, tomula imvumelwano. Uma ngabe utomula-ke mfundi, uyahamba uyokuthatha njengoba kunjalo. Ngamanye amazwi uyokucaphuna laphana. Kuningi okukhona, wena uyokucaphuna, uyotomula, ukhiphe lokhu abakufunayo. Esikufunayo lapha imvumelwano etholakala kuleli pinza. Uma siyotomula-ke mfundi, asitomuli le ngxenye le evumelene kuphela. Sitomula imigqa yonke iphelele. Ngethemba kuyezwakala lokhu. Uma sitomula imvumelwano, uyahamba uye enkondlweni, uyobheka imigqa enokuvumelana, ebese umfundi ezenjani? Utomula leyo migqa leyo iphelele. Omakayo uzobona kanjani ukuthi wena uyayazi imvumelwano? Uzobese uyayidwebela mfundi. Uzothi uma usuyitomulile wenze njani? Uyidwebele. Ngithemba kuyezwakala. Ngifuna ukunikeza isibonelo. Ake sithathe inkondlo Musani, inkondlo kaCumisa. Kuleyo nkondlo sibheke umugqa 13 nomugqa 14. Kuleyo migqa leyo kunemvumelwano, uvu novu. Kodwa-ke thina njengabafundi esifuna amamaki, asikwazi ukuvele sithathe lo vu siwubhale sithi omakayo uzomaka uvu. Silindeleke ukuba sitomule imigqa yonke iphelele. Vumani ukuthi usebiziwe. Ngizoyifuna nje njengoba injalo imigqa. Vumani ukuthi ubizwe nguyena. Vulani izinhliziyo zenu kuyena. Usuyitomulile leyo migqa. Emveni kwalokho usuwenze njani mfundi? Usuyodwebela uvu novu. Ngokwenze njalo usunemaki lokuqala. Asiphindele embuzweni. Umbuzo unengxenye yesibili bese unikeza nohlobo lwayo. Ngezansi sokumele ngisho-ke manje imvumelwano engiyitomulile ngenhla le ngaze ngayidwebela. Hlobo luni lwemvumelwano? Usuyabhala mfundi, ufuna imaki lakho lesibili. Imvumelwano siqalo, unamamaki amabili. Isibonelo sesibili. Tomula ukuxhumana okutholakala ebinzeni lokuqala bese unikeza nohlobo lwakho. Umbuzo unamamaki amabili. Umbuzo mase ubhekile umbaxambili, unezingxenye ezimbili. Tomula umsebenzi wokuqala okumele ngiwenze ukuze ngithole imaki. Nikeza uhlobo umsebenzi wesibili okumele ngiwenze ukuze ngithole imaki lesibili. Ngiyahamba ngenkondlweni ngiyotomula ukuxhumana. Kodwa njengoba sengishilo bafundi, awukwazi ukutomula lawo magama axhumene kuphela. Kumele ngitomule umugqa wonke, emveni kwalokho bese ngiyadwebela lokhu okuxhumene. Ake sibheke yona futhi inkondlo ezothi Musani. Umugqa 1, 2 no-3. Musani ukukhala, musani ukubibitheka, musani ukulila. Kunokuxhumana laphana.
ngiyoyitomula yonke leya migqa 1 2 3 ngiyibhale phansi. Emveni kwalokho sengiyadwebela lokhu okuxhumene, ngiyodwebela igama Musani, Musani, Musani. Senginemaki lokuqala, sengifuna imaki lesibili, bese unikeza nohlobo lwakho. Ngezansi sengiyabhala ukuxhumana okusekuqaleni. Senginamamaki amabili. Right. Angeke bafundi silindele ukuba sizobuzwa ngemvumelwano nokuxhumana kuphela ngaphansi kwale mibuzo le etholakala ezingeni eliphansi. Singabuzwa ngamanye amasu obunkondlo. Ake sishintshe mhlawumpe umbuzo. Tomula ifanamsindo etholakala emgqeni, unikezwe lowo mugqa bese ugagula uhlobo lwalo. Ngiyaxolisa. Tomula ifanamsindo etholakala emgqeni, uzonikezwa lowo mugqa bese ugagula uhlobo lwalo. Lolu fanamsindo olutholakala lapho kuloyo mugqa noma kuleyo migqa. Ukusho ukuthi bafundi, lindela umbuzo ongakubuza ngemvumelwano, ukuxhumana, ifanamsindo, isifenqo, ubuzwe mhlawumpe nangesimo sokukhuluma. Kodwa okusemqoka la ngale mibuzo etholakala ekuqaleni ukuba le mibuzo le izokuthuma enkondlweni, hamba uyotomula. Emveni kokutomula usuyagagula, usuyibiza ngegama lento osuke uyitomulile. Ake sithathe lesi sibonelo sefanamsindo. Ngizoyishintsha inkondlo siyobheka inkondlo imvelo. Sibheke ngamabomu umugqa 21. Zowufunda lo mugqa. Bebhubhisa ubuhle bezwe bengezwa. Ngizowuphinda. Bebhubhisa ubuhle bezwe bengezwa. Bathi masitomule ifanamsindo. Siyayazi-ke ifanamsindo yehluke kabili. Kunefanamsindo yofana ngwaqa, kube nefanamsindo kafana nkamisa. Uma ubhekile kulo mugqa, sibona unkamisa ophindeke kaningi. Unkamisa lowo nkamisa uyifanamsindo ewufana nkamisa Shuthi la umbhali nje uphinde umsindo ofanayo unkamisa Umbuzo uthe masitomule. Nalapha senza okufanayo bafundi. Sitomula umugqa wonke uphelele. Bebhubhisa ubuhle bezwe bengezwa. Uma usuwutomulile umugqa usuyodwebela ifanamsindo engunkamisa usuyayidwebela, dwebela, uyayidwebela, uyayidwebela. Ngezansi usuyabhala manje usufuna le maki lesibili. Bese ugagula nohlobo lwayo ifanamsindo noma lwalo lomsindo ofanayo. Usuyowenza njani-ke manje? Usuyobhala ngezansi. Ifanamsindo unkamisa noma ifanankamisa usunamamaki amabili. Umbuzo ungashintsha. Tomula isifenqo. Uma uyotomula leso sifenqo sakho, uyotomula lo mugqa onesifenqo bese udwebela isifenqo ngezansi usuyasho. Isifaniso mangabe kuyisifaniso. Uma sibhekile nje kuyo le nkondlo le imvelo. Sibheke umugqa 15. Ngitshakadule njengenkonyane ibona unina.
Umbuzo, tomula isifenqo esitholakala ebinzini noma kulomugqa, ugagule nohlobo lwaso. Masithi tomula uzobhala lo mugqa uphelele, bese wenze njani? Usuyadwebela-ke njengenkonyane ibona unina. Isifaniso, njengenkonyane. Ngezansi usubhalile isifaniso. Ngokwenze njalo mfundi, usunamamaki amabili. Umbuzo lo wokuqala esingawulindela ngaphansi kwephepha lesibili uma sibuzwa izinkondlo.